Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fiction in Fang here. Please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for your love and support. I appreciate you. Musa Mseleku uziphendulele kulaba bathi abathanda ukumbona evela kwi-RHOD, Real Housewives of Durban. Kunabantu ke ama-viewers abathi mabebuka i-Real Housewives of Durban mase bephinde bebona uMseleku sekufana nokuthi babuka Uthando Nes'thembu ne-RHOD kanye kanye. So vele after episode abantu kuzoba khona izinto abazishoyo. I-Daily Sign yangomhla ka-15 February 2022 ikhulumile-ke nobaba uMseleku ukuze aphawule ngalaba bebemcriticize-ke. Musa Mseleku has responded by saying he was invited to the show. If I was not needed, I would have been invited. People must understand the show is an American concept, but we adopted it, he said. Le comment izwakala ngathi ubaba uMseleku useyipart of production team ye-RHOD. Ngoba phela ukuthi i-American concept that we understand, kodwa futhi asazi ukuthi i-production team yini end goal yabo ngokuthi besikhombise abantu besifazane or ladies doing things for themselves. Ingabe bafuna ukusikhombisa rich housewives or real housewives, because kunomehluko, some they are married, some unmarried, and bonke banama background ahlukene. Abanye bathi uLachongo no Makhomali bacishe bebe nestory esifanayo, noma singazi ukuthi lokho bakuthatha ngoba bakuthatha ngokuthi uLachongo bekwisithembu naye angazi. So ubaba uMseleku ke abantu into ebakhathazayo ukuthi isikhathi esiningi mayekhuluma ukhuluma ngesithembu. Manje uma ezongena ezoMseleku, the face of polygamy or the face of Uthando Nes'thembu, kubukeka sengathi usephusha his vision kwi-project ongasiye yakhe. Ngifuna ukuyibeka kanjalo ukuze mhlambe ongayizwisi kahle le abamcriticizeayo ukuthi iphumaphi. Abantu understand ukuthi uMseleku, his assignment is to make isithembu fashionable or normal. Ufuna ukuthi abantu abaningi bajwayele isithembu because it's part of our culture. That is his vision, that is his project, i-assignment yakhe ehlukile. Now, this is a different show and it revolves around women housewives. Manje nangu uMseleku esefaka isithembu ngenkani because it's part of our culture. Enye into when it comes to culture and religion zokufaka kanye kanye ayikho ephezulu kwenye. Mina ngizothi hlonipha lokhu omunye akwenzayo as long as kungakuhlukumezi ndawo. Asikho isidingo sokuthi ngithi kuwe ngingumZulu, mangumZulu senza kanje. Wena uzobona kimi if i-pattern engihamba ngayo imnandi, you will follow because leyo nto uyibona imnandi izokusebenzela. Because ziningi izinto abantu abafakwe kuzona nabasafaka kuzona manje befundiswa ngabantu nabo abanolwazi olwabo, ngoba siphuma emakhaya la ozonikezwa nawe izinto okuthiwa lezi zibalekile, iziyalo kanjalo nezinto ezenziwe emakhaya khona ukuthi ngizothi mhlambe ekhaya kunemkhuba yakhona. Ngisebenzisa igama lemkhuba ngoba ngibona abantu benze njalo. Ekhaya sibe nezinto esizenzayo thina ezasekhaya. Mase ngiphuma ngaphandle sengihlangana nabanye abantu sengithi hey phela thina singamaZulu senza nje. No, ubaba ubenza lokhu ekhaya efundisa thina. But manje ngoba impilo isifuna ukuthi nami angithathe eyami ipattern, ngizochoose noma yini that will work for me. Sajisana ngimhlonipha ubaba, ngimthanda as umzali wami nogogo nomkhulu, nakho konke okunye ngazi ukuthi kubalekile futhi kuyi-foundation yami, kodwa angizukuya kwi-depression ngoba ngithi yile ekufanele ngibe ngiyibona ukuthi ayisebenzi. Hayike angizukuyichaza le nkulumo, bengichaza ukuthi nje makuwukuthi i-purpose kababa uMseleku ufuna ukusifundisa nge-culture,
then akabe kwi-different platform. Angabi la abantu bethi bakhokhela ukubuka soft life, glitz and glam, bafuna ukubona ukuthi oMakhumalo bephetheni mase eshumayela isithembu. Asinqabi ukuthi isithembu asingene sifundiswe abantu be-absorbe ngendlela aba-absorba ngabo, nabanye abathandayo befunda ukuthi okay ile iphethini yesithembu uqala la uze la, because kunendlela yakhona. And bakhona abantu abafike before thina abazini ukuthi isithembu size siqale bekwenzelwani, bekuthi si-introduce kanjani isithembu before thina, ngoba siyazi ukuthi isithembu sikhona and asizujaji ukuthi ubani kwisithembu ubani akekho kwisithembu. So ibe lapho-ke i-clash ukuthi abantu bethi asikwazi ukuthi besibuka Uthando Nes'thembu, manje sesiza kwi-show esithi i-different, siphinde futhi singene nge-angle eyodwa. Mind you, uThobile uthe uze as uThobile Makhumalo ukuze ekhombise ukuthi what she can offer as uMakhumalo, bengekho o-sister wife, ingekho i-umbrella yesithembu under her. Manje same Makhumalo ungena nokuthi nangu Ubaba Mseleku. Siyamazi Ubaba Mseleku kuThando Nes'thembu, siyamazi kwi-impilo nesithembu. Ikhona incwadi kaBaba Mseleku, angazi uma isakutholakala yini kwabafuna ukuyithenga. Siyambona lapho. Maye sesichazele ngokuthi uze ukuzograbha new opportunities nokuthi ashine, sikushayela ihlombe lokho sithi halala sisi, this is your opportunity, shine. Same Makhumalo usefika noMseleku as if manje udinga, angazi, she's drawing strength from uMseleku, uyasaba ukubonakala yedwa. Phela ileyo picture abantu abasale nayo ukuthi hawu uMakhumalo ngale kuThando Nes'thembu bezithulela ewuyebo baba nje cool, ingekho umsindo awenzayo. Manje sifuna ukubona the other side of Makhumalo. Nangu uMakhumalo usebuya futhi ngephethini eyodwa yokuthi uMseleku uzothi mase yalandela emva kwakhe. Manje sesifuna ukubona uMakhumalo the radio presenter, uMakhumalo lo owaku-Women in Conversations, uMakhumalo Women in Conversation or Conversations angazi khona lapho, uMakhumalo lo ohlezi ekhuluma kubantu kuma-events. Sibone phela lelo thuba lelo ukuze nama-brands mayembuka azi ukuthi okay nangu uThobile. Manje sekufanele ethathwe as a package ukuthi Thobile Mseleku, Thobile Musa Mseleku. Angikutsho lokhu njalo ngendlela yokuthi ngiyadelela, ngisho ukuthi ube nepicture ukuthi abantu bebethini laba ba-criticize ukuvela kaMseleku kwi-show. Bebesho ukuthi sekubukeka sengathi kudlala ama-show awu-2 kwi-program eyodwa, ngoba manje khona i-RHOD, i-Real Housewives of Durban, sekukhona noThando Nes'thembu. Manje lokhu le enye show isi-hijacka enye. Nami leyo nto engiyibonayo vele-ke, ngoba phela uThobile uthe uzizele yena umshado does not define her. Leyo-ke ngithanda ukuyibuza-ke, ikhona lento kubantu besifazane. Emasontweni ila siphuma khona, emakhaya, emalokishini, emsebenzini. Kunalento leyo ukuthi umshado ngizothini, ngifuna ukisho ngale ndlela le, hayi le achievement sebekukhulumile kakhulu lokho. Ngifuna ukisho ngale ndlela le kubantu besifazane bebodwa ukuthi omunye uba okay, kunabantu besifazane abashadile aba-undermine laba bangashadile. Bengazazi isizathu ukuthi uzikhethele noma vele akekho omcelayo umshado noma akekho nje interested kumshado. Ikhona leyo nto, ikhona nasemasontweni ubona ukuthi lama position lawa aphambili esontweni akufanele ithathwe usiso bani, kufanele ithathwe umama bani, umama ezini oshadile.
isikhathi esiningi kufanele kube umambani izwakala leyo nto inesisindo, inevelu ethile. Nasemsebenzini ubona ukuthi uma nihleli kukhona ukuthi obani kunaleyo level leyo. Angazi kunjalo vele ukuthi umshado unika umuntu wesifazane isisindo. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani lento. Ukhona wayibhala phansi, wayibhala kahle ukube ngiyakwazi ukuthi ubekubani bengizoyifunda njengoba injalo, ngoba uyo wayichaza lento lengayazi. Kuze kube khona nakwamanye amazwe la e-Afrika ukuthi nje umuntu wesifazane ubukeka kahle ngoba eshadile. Angazi lokho ukuthi kuchaza ukuthini. Angazi futhi noma lento engishoyo niyayizwisisa yini. Kuyenzeka kweminye imisebenzi, work environment, ukuthi nje kubukeke sengathi ubani ukwenye i-level ngoba ushadile. Nasemasontweni uthathwe nje izinto lezi ezidinga ukuthi kunama-position ahlukene kuthiwe umambani owenza ini umambani ophethe lawo mambani. Mase uyabuka ukuthi hawu abantu labo and abantu kimi bayohleze befana. Abantu bayohleze befana because into yesikole uyenza to upgrade wena nefamily yakho nabantu labo ozimisela ukuthi ubaqukule. Into yokuthenga indlu uyenza wena ukuthi uzube ne-shelter, ube nendawo owazi ukuthi eyakho. Ngaphandle kwalokho singabantu, unamehlo amabili, yonke enye into okudinga ukuthi sibe nobuntu nenhlonipho ekugcineni. Le enye nayo eceleni eyakho oyithandile. Asikho futhi isidingo sokuthi ngibe nomona ngawe, noma angazi ukuthi ngisho kanjani, ngoba ikhona lento yokuthi kunama-class kuze kuthiwe average and kuhlukaniswe, kodwa mase sithi ayibo phela khona i-oxygen kuyona yonke le mzimba. Hhayi phela khona ukuthi lana ukuze kube umuntu, okusho ukuthi kuyafana. Akwazi ukuthi eyami i-culture izothatha igcindezele lo ngoba naye uwumuntu unezinto azilandelayo. Akwazi ukuthi eyami i-religion izocindezela lo ngoba naye uwumuntu unezinto azilandelayo. Angikwazi ukuthi ngi-undermine okaSiphe ngoba uSiphe wenza izinto ngendlela evumela yena. Ine-flow nalizwe seliphela. Hayi futhi angisazi-ke nami, kodwa bengisho ukuthi ubaba Mseleku uthe phumani kuye bebemmemile and ninake iy'ndaba zenu, nibuke ishow ngoba abantu bambizile o-producer, nina nisibona o-producer. So angeke-ke bezwe ngani. Ma ungasiyo u-producer wena okwakho ukuthi ubuke ishow. Ma ucomplaina-ke iyeke ubuke le engcono. Ngiyadlala. Please subscribe if you haven't subscribed. I love you and I appreciate you. Bye bye.